Siyathokoza ukukhuluma nawe kama upastor ne-channel Nyuflike. Sibheka la ukukhumbulani isikhumba kodwa before simbheke asisho ukuthi sicela ukuthi usense number kuphela kusongoleni kusengila 5 ntambama ungayisimisa ku WhatsApp ungayisimisa SMS. So ukukhumbulani isikhumba la kusobona mkhulu ngicela ukubuza la uma kuba umgodi ubiyelwe ngama-danger tape. Lo mgodi uvalwe ngama-danger tape. So omunye ngenzeka uphuphe lo mgodi uvalwe ngama-danger tapes njengaye usikhumba la. Ngenzeka omunye uphuphe ubiyelwe nje ngocingo noma ubiyelwe ngothango kunomgodi la bese kufakwa uthango noma kufakwa iwall, yabona. Lokho kuzofana kusho kuyinto enhle ngoba umgodi uphawu lwengozi, uphawu lwesifo, yabo. So number 1, uma uphupha la mgodi sikuthanda ngiyophawu hleke uma ubiyelwe lo mgodi noma bengani lo ubiyelwe ngayo. Lokho kusho ukuphepha ogibeni okade ubekelwe yizitha, yabona. Amahubo 7:15 umgodi uwumba ukugubha kepha-ke kukhalakathele egebeni abelenzileyo noma ogibeni abelenzileyo noma egebeni abelenzileyo. So number 2 yenza futhi ngesikhathi uphupha la umgodi kuba uphawu esifana njengoluhluma ubiyelwe lo mgodi lo. Ngabe ubiyelwe ngoma-danger tape, ubiyelwe ngothango, ngocingo, ngewall njalo njalo. Lokuthi uvalelwe nje lo sekusho ukuthi wena kungenzeka uyavikelwa uma ukuthi bekunelumbo lokufa ekade lenzelwe izitha ukuthi ikhona into ekade iyilumbo lokufa ekwenze belibhekiswe kuwe kodwa osovikelwe kulo wena ngabo ukuze ungakhalakatheli kulo. UNumeri 26:10 umhlaba wavula umlomo wawo wabagwinya kanye noKhora ekufeni kwalelo viyo. Number 3 omunye ngayibheka kanje ngathi ngesikhathi ukubhala umgodi kuwuphawu futhi uma ubiyelwe lo mgodi ngami noma ubiyelwe ngani lokho ngoba kusho ukuthi ngenzeka lento sesivimbekile isifo ebesingase sehle. Futhi ngenzeka ubone lo mgodi ubike ukuthi khona isifo ebesingahle sehle kodwa nje usubiyelwe usho ukuthi ngenzeka lesi sifo sesizovimbeka ngeke sisaqhubeka mhlawumbe nokwehla, yabo, noma nokuvela, yabona, emndenini noma emntwini osukumazi, yabona. Amahubo 106:17 umhlaba wavuleka wamgwinya uDathani wagqiba iviyo lika-Abiramu. So siyabonga-ke umgodi uyaye usho ilumbo noma uzungu lwezitha, uyasho umgodi futhi isifo, yabona. So siyabonga kakhulu, be blessed.